Thokozani, thokozani, thokozani makhehla, thokozani zakwazi, thokozani nabesilungu, ngibingelele isizwe sakababamkhulu, thokozile mani insizwa kaNkulunkulu. Bakwethu namhlanje asike nje sijule, sijule ngendaba yomshado. Okay, umshado yini? Umshado ukuhlanganisa le mindeni yomibili. Nangu uMnguni uthandana noMaYeni, cha hhayi uthando lwabo lujulile sebayashada-ke manje. Basuke sebashada kuhlangana le mindeni, kuhlangana le mindeni oMaYeni noMnguni bayahlangana basebenzisane balethe iy'nhlanhla, kukhule isibongo nje sakwaMnguni uma kuyindoda uMnguni, angithi? So le zinto zo-white wedding laba umuntu ozokutshela ukuthi hheyi mina ngaba ne-white wedding azokhalalisela ngeringi, hhayi cha, hhayi cha akashadanga loyo muntu loyo. Ngisho ungayaphi, ngisho ungayaphi, ehhe mhlawumbe le kubelungu ebezizwe vele ebezizwe akubona ukuthi akuyona inkolelo yethu leyo. Kodwa if ungashadanga ngokwesintu wachithelwa inyongo, wathelwa ngenyongo, awushadanga mani, cha awushadanga, awushadanga amadlozi wakulelo khaya abakwazi. Yingakho namhlanje sihamba sibona amadivosi amaningi, ngakho namhlanje sihamba sibona abantu abaningi nje bayahlukana abantu abaningi sebashadile bahlala ndawonye kodwa iy'ngane y'xaba. Iy'ngane y'ngaphumeleli, iy'ngane zibe yinkinga, iy'ngane zibe stupid, iy'ngane zibe yigebengu. Yeyi yeyi yazini nje iy'ngane y'hluphe ngobani? Ngoba amadlozi awahlangananga. Le y'ngane lezi omlajwa, imilajwane bakhaba umama le. Ingobani? Ingoba awuthelwanga inyongo wemama. Umuntu wesifazane nakashada kuthunyelwa iy'nkomo ekhaya kubo, ngaso sithi ilobola, ilobola-ke leyo. Ilobola bakwethu, ilobola ukuthi ngiyahamba ngiyocela, ngiyocela ini, isitshalo mhlawumbe uthole imbali lapha, angithi bathi imbali lento, ehhe umfazi is a flower, very beautiful, hhayi siyavuma vele. Uyoqela isitshalo engadini yabo, uyocela isitshalo engadini yabo, bathi okay, hhayi siyavuma, siyavuma nasi isitshalo. Letha bhethini, kumele ukhanyise phela ngey'nkomo noma kungaba imali. Phezu kwaleso simo sakho sokukhanyisa, kumele, angithi usukhanyisile, kumele baye bona engadini yabo, bafike bakhulume namathongo wakhona, kuphume impanzi, kukhishwe le nto, kungakhishwa umphezulu cha, kuphume nempanzi ihambe-ke iyotshalwa ekhaya kini izondlondlobalisa isibongo sakho, angithi? Ehhe, so nakwenziwa njalo kuyenziwa njani? Nasewulobolile wasuzikhipha iy'nkomo navumelana imali ihlala emsamo before ingasetshenziswa, before ingayaphi ngisho kuthiwa iye ebhenki kusasa kwakhona icala emsamo. Idlozi liyinuke liyikhongelele liyithokozise phela ngey'nkomo zalo icala emsamo. Bese-ke iyaphuma imali iya la eya khona. Uma iya eseyfini iya eseyfini, uma iya ebhenki iya ebhenki, uma iyaphi iyaphi kodwa iya la eya khona, kodwa iqale ichithwe ukusuka ekhaya. Bese wena bakini, hhayi bakhabo ndoda, kodwa wena mama bakhabo abakini bathenga isilwane, isilwane esihamba ngamanyawo ayi-four, kungaba inkomo, kungaba imbuzi kodwa bathenga isilwane. Kuthathwe leyo nyongo leyo kugezwe. Ungahlanjaniswa nangemithi akunendaba kodwa ugezwe. Babike futhi, babike, babike ngoba nawushisa isilwane awugqashuli nje isilwane, cha yila labo lamthuthuba la eGoli laba abenziwa kanjalo. Kodwa awuchithe igazi ekhaya kumele ubike ukuthi leli gazi ulichithelani phela. Like dula egcekeni lithi yebo siyavuma ungowethu kodwa leli gazi ulichithekelani. Bese uyabika, hhayi siyamkhulula umntwana namhlanje makhehla mkhululeni usethathiwe akusese wayena wala kodwa sekayokhulisa esinye isibongo kuphi kuphi hambani naye. Nisebenzisane nibe nokuzwana nala aya khona nala makhehla lawo ayohlangana nawo nezalukazi zakhona lapho. Agezwe akhishwe ngenyongo. Nase efika khaya kini ndoda, nakhona same thing, bamfaka inyongo, bamthela inyongo bam-amukele egcekeni, usengowalapho-ke. Iwona-ke umshado wesintu loyo, it is a traditional wedding. Noma kungagiyiwa kujayivwe kugqwale wonke umuntu, yebo, kwenziwa njalo kodwa the main important thing ukuchithelwa inyongo, ukuthelwa ngenyongo, ususwe ekhaya kini uyongeniswa ngale. So lokhu kwesiNgisi lokhu hheyi o-white wedding laba cha awushadiwe wena, lutho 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 lutho, usengu hheyi usenguzibanibani. Ngisho noMinnie Dlamini hheyi nizongixolela naningamtshela hhayi akunendaba-ke lokho, kodwa-ke uMinnie Dlamini akashadiwe yingakho lesa sikhathi bamshada wayibiza ngoMinnie Dlamini Jones, Minnie Dlamini Jones. Uyazizwa-ke le y'bongo seziyi-two, hhayi ukuthi uyahlanya nakazibiza ngale nto akayibiza ngayo, qha uyazi ukuthi akashadiwe, uqola nje umuntu wabantu ngoba-ke nathi hheyi sibomthatheni, sibomthatheni sithathekile, ke mefura, ba re forile, hheyi siyabuya ezweni. Ikona-ke loko okomshado, okomshado wesintu, it is very important ngoba anishadile bese iy'ngane seziyaxaka, iy'ngane seziyaxaka ikusasa lakho seliphelele emanzini. Kodwa-ke ya, ikona lokho, ikona nje lokho, iy'nkinga zakhona yizo lezo, yizo lezo. Nani you might divorce after some time, you might divorce. Ngisho ndoda kuthiwa usu-deceased mase ushonile umshadile lo muntu ngokwesintu, abakini wena nasekafuna ukuhamba ayoqhubeka nempilo, abakini wena kumele bamkhiphe ngenyongo futhi. Laba abazomthatha sekumele bamthathe ekhaya kini ngoba wena wamlanda ekhaya kubo, usengowakini. Nase bazomthatha manje kumele bamthathe ekhaya kini, akhishwe ngenyongo futhi. So usenenyongo yeyi usashadiwe wena, ingakakhishwa leyo nto leyo ayikho into ongayenza. Ngithi ungathenga iy'nkukhu uthenge, ingakakhishwa leyo nto leyo ikhishwa ila banikazi, ila bantu bakulelo khaya lelo, usengowalapho. Ngisho ungayaphi ungayaphi wenzeni, yeyi siyababona amahosha niyafeba hhayi cha, hheyi sekwaba i-nature yenu kodwa still ungcolisa isibongo sabantu. Angeke amadlozi walapha athule akubukele, usazodixeka, usazodixeka, uzosafara kakhulu before uyoshona. Aniyekeni ukuganga, yekani ukuyenza izinto ey'phuma endleleni, asibe abantu. Ngeke sihlulwe abezizwe, angeke qa ngiyala nje ngima ngenyawo phansi, ngishaya phansi ngenyawo angeke, ngeke basihlule abezizwe bazamile bahluleka, bathi bayasiqeda baphi, phela angeke ngima ngey'nyawo nawe-ke yeka le shidi oyenzayo ngoba izokuchathanisa nedlozi. Ikona-ke lokho bafowethu, yekelani ukudlisanani, yekelani ukudlisanana, amadoda engakufuneki, phuma lapho akuwona owakho. Yonke into yala it happens naturally. Nase sifaka ama-forces eyi siyayimosha le nto bese kusasa iyasixaka. Ngizokhuluma kakhulu liyoze lishone ilanga. Philani nibusiseke lapho enikhona nginithanda nonke uThokozile Mayeni insizwa kaNgwane, khehla lasendabukweni, msana womdabu, akwande kukhanye. Philani nibusiseke lapho enikhona. Nkundla zokuxhumana Thokozile Mayeni Mnguni, ehhe shaya khona awugejanga 0735381402 foni awugejanga, hheyi shayile.